Ububanzi bendlela behlula izinyawo. Kunkenketha ameva asengene aze aba izixhanti. Usuyolibangula ngalinye nangalinye kuze kube sekupheleni kwesikhathi. Noma sewungafika sekuhlwa ekugcineni kohambo ungazisoli. Ubogculiswa inhlasi yongehluleki lapho kuwe ungenalo nethimba ongalibonga. Uzwele ubuhlungu wedwa wakhala waze wazithulisa. Nakuba uvukile namuhla imikhuleko yakho yaphakathi nobusuku ulwa uzihudula uyoziphonsa ngedolo phansi ubuswa ukwezela ukhuleka nemidlinzo yobuthongo ukhathele ukhathazekile ngokuhamba kweminyaka Impilo ikubondabonda kepha uvuthelwa ngandawonye. Zibonge. Bonga ukusingatheka kwakho ngesimo sokuqheliswa ngenkathi abanye besondezwa nganeno. Bonga ukuphuthwa ngamathuba obuwalangazelele. Hlezi kuningi obekuyokulahlekisa ngobuwena lapho ungazelele. Bonga ukuhlehla kwenqama ngoba kusho ukukhokha amandla kwayo. Bonga ukuhamba ngonyawo lonwabu hlezi esivinini bese yokubeka lapho ungakofaneli ukuba khona. Bonga ukulungiseleleka ubonge nokulingeka. Bonga ukukhululeka ngawakho amaphutha uyafundiseka. Bonga ukuzanyazanyiswa ngamabomu ushayeke ube ntekenteke. Ungakhombi ngaphesheya uzibone, ubonge ubuhlakani bakho kulo lolu hambo oluguqubele, ubonge ubumnene benhliziyo yakho emva kwesikhathi beyihluthula, ubonge ukuzinza nokujula kwesimilo sakho, ubonge ukuzigqugquzela kwakho njalo uma qala usuku, zisukumele. Umoyizele, bese uzipha inhlokomo yehlombe ngokungasiqhathanisi, uzibonge ngokwaneliseka ngawe.